Ngiyanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla esiZulu, umngwenyenkomo Msovukazi Mvuleni, intokazi ezalwa Mkhize. So lolu hlelo silibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. Today ngivashela ubhuti wami la e-studio ozongichazela kabanzi ukuthi why ala. Asike simuze ukuthi siphatheleni. Sawubona. Yebo. Unjani? Ngikhona ninjani? Ngiright nami. So ubuye kuphi ngokuhlala? Oh, ngokuhlala ngiqhamuke endaweni yasePotchefstroom egama lakhe. Oh, okay. Kulapho ukhulela khona? Yeah. Wazalelwa khona? Yeah, ngazalelwa khona and ngakhulela khona futhi. All right. So bayinjani impilo sakhula? Yeah, impilo ebi rough. Beku rough. Yeah, ngisho nje kanjalo ngoba ekhaya sikhule sihlupheka impela. Sikhule sihlupheka impela uyazi ke na ukuthi ukuhlupheka sometimes iyawuchuthisa umqondo, sometimes futhi iyawubulala. So ukhulele phansi kwesandla sabazali bobawu2 noma abeyedwa? Yeah, ngisho ukuthi ngikhulele phansi kwesandla sabazali bobayi2 kodwa bengingahambi kahle ngoba izinto ebezenzeka khona bekunzima. Bekunzima mama. Okay. So uze ngani ke namhlanje kwenzakalani? Yeah, namhlanje ngizoxoxa isitori sami ngiyacabanga ukuthi siweyed impela kodwa namhlanje ngithe nami mangibuka ngiko YouTube ngithola indaba yale channel yenu ukuthi kukhishwe imfihlo la nami ngabona ukuthi ake ngize ko-confessa namhlanje nami. So isitori sami sithanda ukuba bucayi ngoba ngumuntu obedayisa ngobudoda bakhe ngesidoda sakhe kahle kahle. Ubudayisa noma usa dayisa? Akuyonto sayenza bowuyenza before noma? Hayi lokho ngisakwenza namanje ngoba ayikona okungifakela. Why ungadayisa? Why ungakhetha ukudayisa ngobudoda bakho entweni zonke? Kodwa ngithe mangiqala ngichazana ngempela ungibingelela ngishilo ukuthi impilo ibenzima kuthina. So igcine sengenza ukuthi ngithathe inqumo nami engibone ekugcineni ukuthi azikho right. Kodwa futhi nakhona ayike into bese ngiyayenza ngoba bese kuvele sekonakele and futhi nami sengijwayele lempilo ebengiyiphila. Yebo. So buyenza imali? Hayi yona imali bengiyenza kodwa akukho ukuthile engingakukhombisa kona ngithi nakho ngikwenze ngemali ebengiyenza khona. Kanjani manje? Ngoba ngathini bengiyibamba iphunyuka. Oh, okay. Akukho kulungayo. Lento ngiyacabanga ukuthi mawumuntu wesiZulu awusiyena umuntu ayilungele umuntu wesiZulu lento kahle kahle ngingabeka kanjalo. Usidayisa nje uthole kanjani ukuthi siyadayiswa? Wayicabanga kanjani lento le? Uyizwe ngobani? That's a good question. Lento lena benginomngani. Umngani oyintombazane. Okay. Kodwa uthanda amanye amantombazane. Angazi noma ngayibekani ngolimo oluqondile noma mhlawumbe ngayibeka ngegama ababezwa ngalo umngani wakhe. Angikuvumeli. Bazoshaya kwi-comment section. All right. So yeah, benginomngani kahle ngayiqala from the start ukuthi financially benginenkinga. So ngabe seke umngani wami ngathi mangimchazela ngoba nami ngathi ake ngizivula isifuba kumngani wami ngimtshela ukuthi no man nginenkinga zezimali kanje and stuff. Hayi umngani wami ayovula ngitshela ukuthi indoda awukwazi ukusafarisha kanje kubeni uyindoda. Ngithi mina ukhuluma kanjani mokhuluma kanjalo hayi bese wangichazela wathi nangu uplaka mfethu. Uplaka kanje kunendawo ingoja kodwa phela kufanele yaziwe ngoba ayikho officially. Oh, okay. So ngizokuthatha mina ngikukhombise yona lapha hande ufike udayise isidoda phecelezi amaspam. Yeah. So nami ke vele ngabothi no awukho umsebenzi otheni lapho yabo. Just nje ukuthi ngenze lento bese kuba ukuthi ngiphuma kanje. Thatha imali yami ngiphuma. Manje phela isidoda igazi lakho and umuntu isidoda abantu actually. Okay. Yeah, ngasho kanjalo. Qinisile impela lapho. So udayisa umuntu osazokutshela futhi ukuthi ngeke uphinde umbone umntwana noma udayisela umuntu okanjani? Kwenzakalani lapha? Ngike ngazi ngoba ukubalekile kumina bokuyimali. Ngingachaza ukuthi nginenkinga financially. So lokho ngicina sengikwenza ngosimo sokuthi ngifuna imali. Ngagcina sengasanaki ukuthi konke kwenzakalani. So manje sengizobuza like sengizobona ekugcineni ukuthi no man. Ikhona inkinga kulento le yabo. Namhlanje ngithe ngizilana ngizoconfirma ngalo ngizoconfessa ngalonto leyo ukuthi no man.
lento le ayikho right and futhi Oh, ngichazele manje usuka nasekhaya noma wenza njani? Wenza njani wenza usikhipha mina ngifuna ukunderstand ukuthi usidayisa kanje, usiphatha kanjani, wenza njani? ewu hayi cha kuthiwa kuyahleka noma kufika ngiyakubona Hayi ngicela ungichazela ngeke. ewu iprocess yona ayicha akukho okutheni laphana bese kwenza ngoba phela mina indlela ebengenza ngakhona yizo noma ngakafiki kuyona yonke indaba kodwa ke sizokuphendula imibuzo oyibuzile ngoba usubuzile phela so into beyisimple laphana kunama websites athile besetshenziswa for ukuthi sibukiswe izinto ezizokwazi ukuthi zenze umzimba wethu ube weak mase weak umzimba wethu ukuze uzoba kuleso simo sokuthi ungakwazi ukusikhipha. yes khona ngizokwazi nje ngifike ku-ejaculation yabo so kubalula ke mase kunjalo ke nami ngiba weak ngithathe ngisho mhlambe u5 minutes then ngihambe ke banginikeza into zakhona fike ngishaya lento engishaya ngiphopa ishampeni bese ke ngiyaphuma lokho ophumayo then ngiyakuthatha ke ngikufaka kwi-tube like i-tube ngicathi if ever wabona mhlambe labantu abenza ama-chemical engineering kanje khona le tube abayisebenzisayo ngazi bathini Le transparent. yeah so sithathe yona ke le tube leyo sifake phakathi ke ama-sperm uzowabiza nje ngegama ngoba ngiyacabanga ukuthi Awunikeza umuntu wesifazane, unikezwe into ozoyibuka mase ushaya ishampompo and then of course uzofike ku-ejaculation. yes umuntu wesifazane hayi no Hayi ukuthi ulala nomuntu. hayi awulali namuntu lapha ngabe ngiqamba amanga nje ngoba nami ngase phela ngiqala ukuya nganga-understand ukuthi uzokwenza kanjani ngangitshela mhlawumbe nami ngiyolala nomuntu wesifazane So lento uyenza abantu bekhona laba osuku bathengisela noma isimo sinjani? Ngayibeka kanjani Ukwenza phambi kobani? There is like ngingazi mhlawumbe ukuthi bayenza kanjani lento kodwa there is ama-video abasibukisa wona yabo So kukhona bani? ayakho umuntu akho Uwedwa? so ngingedwa lapho Okay. so ngingedwa lapho then kuba ividiyo nje engiyibukayo engenza ngibe weak then mase ngiweak kusimple ukuthi nje ngifike kuvutha ondaba then ke bese ke yeah So lento lebo uyenza kangaki ngenyanga? Hayi leyo nto loyo bengiyenza mhlambe once a month. Once a month. Yes because bengikwazi ukuthi mangiyenzile ngenyanga kuba ukuthi imali engiyenze khona ingilasta almost u3 months wonke yabo kodwa manje ngokuhamba kwesikhathi ngokujwayela imali futhi ngoba phela yazi ukuthi imali mayifika kwena ungayihlelele kuningi ugcina sokwenza nezinqumo oyithathayo azibi right angithi yabo so cineke sekumuntu kwesejwayela imali sengiyazi imali ngalendlela so sengiyisebenzisa otherwisely then ke manje sengiyabahlupha ke manje ke njalo sengifuna ukuya ke mina mhlambe kabili okathathi ke manje so seku-addicted kahle kulento kahle sengingasho kanje Uzizwa kanjani kwakona lokho nje ukuthi ube addicted uyithola imali but ungayiboni? Leyo nto ingiphatha kabuhlungu Awusathandi? ngiphatha kabuhlungu like ngisho ukuthi angisathandi beke ngize ngifike la bengisathanda mama angifuna uqamba amanga so mhlawumbe ngiyacabanga ukuthi kufikeni kwami la ngizongithola isolution ngalento bengiyiselela because hayi kuyaphetha So ufuna ukuconfessa kubani? yeah ngoba lento ngingaconfessa angazi kodwa futhi komlini futhi kuzoba nzima because yazi ukuthi ukuze ngize lana ngize ngiconfessa nje lento engishoyo yazi iqala phela indaba Iqala kuphi? ekhaya singabantu abantu abasontayo so umama ubekade bizile isiguqo so bafikile ke abafundisi nabathandazi ke okay kwakhuleka kanje kodwa kunomthandazi nje ovela ngisukela wathi Nsizwa ngicela ukuthi ngikubone manje ngiyaphuthuma siphumele eminyango Eceleni. yebo Okay. then ke nami was like bo mhlambe lo muntu ngibizela lento le but okay Wasola. ngasola kodwa manje ngabuyela emuva ukuthi no man ngenze ukuthi akusikhona okay I know ngithi ngimnike ithuba but khona into ayingamniki ithuba ngithi no ngimnike ithuba angithathe ke siphumele eminyango mina naye sike sikhuluma hayi amefike lapha afike enza into zakhe bizilima bizo Jehova jana bizo yonke lento leyo aqala ngipholofetha athi wensizwa
Into engihluphayo la wona Nsizwa wenza into ekanje nicabanga wayisho from the start ukuthi yaqala kanjani. Wayisho yonke lento lo. So wathi uyabona ukuthi into zami azilungi futhi asihlangani. So makunjalo ke lezo zinto azingaloko zingahlangani inkinga ilana ke. Angithi by the time mina ngiselisa ngithengisa ngobudoda bami. Khona into ebeyenzeka bengayinaki. Ngicatha ukuyichaza eqaleni ukuthi maybe isipembu zamangazi ukuthi basatha basenzani. But khona into kwayisho ukuthi bayasithatha mhlawumbe bese bayokwenza ingane lapha nalapha ngoba phela Abantwana lapho. yes because kunabantu abafisayo ukuthi babe nabantwana kodwa manje abakwazi ukuthi babenze. So yeah uyangichazela ukuthi lo msebenzi wenzayo ingozi ngokuthi wena usunabantwana abaningi around the world. And amadlozi adiniwe amadlozi ngalendlela ukuthi abazi ukuthi mase kuthiwa mhlawumbe uyabafuna labantwana bakho zoqala ngakuphi ubheki ngakuphi. So manje that's why kukhona izinto ngathi asihlangani uyabamba ngapha uyadiliya ngapha. Maybe that's why futhi nemali ungasayiboni. Kunjalo so that's why I came here. Manje ubaba wathi mhlambe ikhona indlela ongasusizakala ngayo. Noma wathi mhlambe ungcono ukuthi uyeke nje. Uyazi na ukuthi abathandazi mebefuna ukuthi base befuna imali base beyifuna benza ngandlela zonke ukuthi gcina ulishayela iphakethe. So ngalishaya iphakethe but still kwangafana kwagcina kwafana. Wakwenzani? Awangenzisa nje izinto ezithile zokuthi ngihambe ngiqhume ngiphalaze angithatha ngisolwandla ongigeza mhlawumbe izinkukhu kodwa still hayi ngibona ukuthi hayi normal. But ukugezeni kwakhe basakhona abantwana bayaphila because kuyenzeka abodadewethu uthola ukuthi bathandana bodwa bashadile. Yeah. But abakwazi ukuzala abantwana. Yeah. So bake baye kuma sperm donor. Yeah. But wena uthi uyathengisa sona. So mina usezaliwe lo mntwana uyacabanga ukuthi useyakhula ke manje usedinga usiko thina njengendle emnyama senze usike senzele usiko bazali bethu. Yeah. So nje uyacabanga futhi mangase kuthiwa bayahlangana ababodwa omunye uzalwa le omunye azalwe le bathanda nebabodwa yabo nje zonke lezo zinto lezo awukazi ucabange nje ngazo. Ngingacabanga kodwa inqumo esiyithathayo ngenxa yemali. Imali. Ziyashaya egcineni. Manje kahle ubaba njengoba uthi akakusizanga yini enye mhlawumbe ungafisa ukuyizama ke noma ungafisa ukusizwa ngayo? Njengokuthi njengoba sengifikile la ekhaya kwishow ngiyacabanga mhlawumbe bakhona abantu abaningi ngifana nalezi. So mhlawumbe bangaba nendlela yokuthi bengenelele ukuthi mhlawumbe bayakwazi mhlambe ukuthi bangakusiza kanjani. Yeah because yazi impilo zethu zicishe zifana. Into eyenzeka kuwena isuyingenzeki kuwena kuphela. That's what I ukhona nomunye mhlawumbe uthola ukuthi naye sekutholile usizo njengoba uchaza nje Nanokuthi sisabukhuluma. Yes sisabukhuluma asifuni ukuphumela obala. Sisaba ukuthi okay abobani bazothini if sixoxa izinto so wena nje kwakona lokho ukuthi ukwazile ukufika la ekhaya namhlanje. Leso step nje sisodwa sisho likhulu and I hope uzosizakala because ikhona i-comment section and bajwayele ukuchaza ukuthi yini engasikusize because ngeke uzowazi ukuthi umuntu ozobuka le video le umuntu owazobani abazobani. So I'm sure nje uzosizakala. But into engifuna ukuyazi kakhulu ke ukuthi umuntu onayo kwi-relationship njengamanje ninayo umntwana? Umntwana wathatha kude ungiphendula. Umntwana sinaye kodwa manje ukhona yena. Bayingakhi? Hayi usayedwa. Okwamanje. Yebo. Manje awunalo uvalo ukuthi ngenzeka ahlangane nesibling yakhe angayazi athandane nayo kungabi lula ukuphinda ahlukane nayo. Because unezingane angazi kuphi nakuphi. Yantipho le nkulumo engikhulumayo yazi inkulumo ehlale ngishaya le kodwa manje ngiyizibe ngoba phela uyazi nawe.
And bengizeni. bake bathi abantu abajwayele ukuthandana bodwa benegazi elilodwa bake bathi kunzima ukuhlukana ngokusho kwabo. Ish. Angazi noma kuseyinkani yabo mhlambe basuke bengafuni bona noma into mhlambe eyiqiniso ngempela yini ukuthi umuntu uma unegazi lakhe uthandana naye awubusakwazi ukuphinda uhlukane naye. Ya ngiyizwa kuthiwa iqinisa impela leyo nto ngezathu ezithile-ke. Engeke size sivuse njengamanje ngoba ngicabanga ukuthi i-topic yosuku ayikho ngalokho. So ufuna ukuconfessa kubani? Iyo. Ayi cha ngifuna ukuconfessa kumama. Oh okay. Umuntu kanjani yena? Yena umuntu right. Mangase zole izindaba ngiyakuhlafuna. Nayo into engiyisabayo lethiwa ngisenza la. Ngiyacabanga ukuthi ngizoba usizo impela lapha. Hayi ngoba hayi uzongihlafuna. Yini alifakwa libuya nawe? Hayi alifakwa impela lapha. Ngibuya nodala ngizwe ukuthi ngithini. Alifakwa lapha. Senesikhathi singakanani nonke? Sesigodlile nje 5 years. 5. Yeah. Okay, kulo 5 years le ninendodana noma nenendodakazi ngakanani? Sinendodakazi. Nganani? Ina 2 years. 2. Okay. Ngicela ukuthi sike sizame ukumfonela but ngicela ukuyeka nje akuhlafuna mayekuhlafuna. Ngikufisela inhlanhla. Yo. Haw, okay. Hayi ngoba ngayiqhalela mina. Yebo, kunjani? Kunjani? Oh, angazi ukuthi wayicishe call. Ngimzame futhi. Kunjani? Yaphila njani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noStufuza Dlangamandla from iBlack Life TV. Okay. Sikulalele ukuhlelo esithi sikhipha imfihlo. So singakhona ukukhuluma? Yes, ngakhuluma. Alright, ngihleli nobhuti la e-studio uthi umuntu wakho. Uthi khona afisa ukuthi akhulumisane nawe ngakho. So ngicela umlalele. Okay. Yeah mom. Kunjani? Kunjani mom? Sorry. Bengicela ukuthi sikhulume phela. Hello. Ya bengicela ukuthi sikhulume phela. Okay, singakhuluma. Hey, ngiyaxolisa ukufonela ngeinamba ongazazi futhi ngisengikwezinye izindawo kodwa yiwo bengifisa ukuthi ungiphe indlebe kancane. Ish, angazi noqala kuphi yazi. Kodwa yazi kunenkinga benginayo mama. Ukuthi mina ever since wangazi nje ngathi ububone ukuthi mina bengiqhamba amanga kuwena bengithi ngiyasebenza. Futhi bengisibeka isinkwe etafuleni kodwa indlela ebengenza ngayo hayi ngiyacabanga ukuthi ngezwe uyithokozele neze kahle mase kuthiwa manje ngiyakuchazela ngayo. Hey bengidayisa ngesidoda sami phecelezi bengidayisa ngesibhemu. Kunjalo. Kanjani uyangidida ke manje? Eish. Ngabe ngadideka. Kufanele udideke ngoba le ndaba ngiyacabanga ukuthi akuyona into ejwayelekile kodwa bengiyenza ke mina. Kanjani? Cha kahle kanjani? Cathi uyakhumbula ngathi ucheck i-bank balance yami mothi yabheka. Uma tracker mothi yabheka imali ezingenazo ngaphezulu ku-15,000 cathi uyakhumbula right? Ngibangibuza ukuthi ngenzani and nami ngabe ngishona le naleni. Ngiyacabanga ukuthi yona ke indaba kumele ngiyichaze leyo ukuthi bengiyithola kanjani le mali. Ngilalele. Eish. Abengidideka nje. Abengidideka kodwa ngichaze isidoda kanjani? Yazi ngicela ngoma TV mina. Kanjani wena kanjani?
Ngicathi uyamazi umngani wami lo othandana namantombazane futhi eyintombazane ngithi yamona. Uyena umuntu onginikeza uplaki wokuthi mawukuthi ngifuna imali angenze kanjena so wangithatha-ke wangisa kulo khona lelo. Ngicabanga ukuthi ikhona engase ngiliveze life lelo ngoba manje ngisabela ukuphepha kwabo nabo. Okay, mana ngicela ukuqhamuka kancane. Yeah. Ukudayisa kwakho uwenza njani? Ulala nabani noma kwenzakalani? Ngicacisele lapho. Oh hayi, to be on the safety side angibeke ngikutshele nje ukuthi caca ukuthi hayi mama usafe ngalapho bengingalali namuntu bengizenzela mina nje. Yebo bengizenzela mina nje ngendlela yabo bane process ethile yokwenza. So i-process bekuthi bengibukisa ama-video mase ngibukela i-video ke yazi nawe ukuthi kuba momchita wabuka i-video vele uba weak like serious. Yebo akubi into enjalo. Angihleka mama. Ya kunjalo. Sure. Hey, Manje le ndisingihlupha. kusukela nini? Ayi sekunesikhashana nje impela ngiyenza lento. Ndiseyangihlupha manje ingakho ngithi ngiyaconfess nje la kuwena namhlanje. Cause hayi ngeke hayi. Ukonfesa nje, ukonfesa ngoba iyakuhlupha ufuna ukuyiyeka noma uyakonfesa nje just ukuthi siphile nayo into oyishoyo le. Hayi inhloso yami nenjongo yami ukuthi ngiyeke. Ufuna ukuyiyeka. Yes. Angazi ukuthi mhlawumbe wena likuphatha kanjani lonto lo. Hayo. Bengakathi bengayilindele nje into oyishoyo shemangifuna phela mina lezi zinto ngigcina kuma-movie. Ya. Ukuthi wena usengenza lento le. Hayi. Eish. Hayi. Ayisimo besiphoqa mama ngicathi uyazi nawe. Sinengane kufanele ikhule nisobabili uyazi ukuthi asisebenze. Ngiyakuzwa phela kodwa yiwo indlela yakho yokwenza. Hayi. Kodwa la ingabe into engizoyisho-ke ngoba vele into esiyenzekile yenzekile. Hayi cha kungcono ngiyabonga mama. Kodwa nje hayi. We mama, Yebo. uzizwa kanjani ngalokho kutshelwa kona? Hayi bo. Angazi noma ngithi ngina-mixed emotions noma ngithini. Ngididekile, ngi-shocked, hayi bo, ngi-surprised. Konke nje kuyaphithizela. So ubuyitshela ukuthi usebenza kuphi? Ubekathini? Hayi bo, kumina wathi usebenza kusami khona le kampani ayithi usebenza kuyona angisazi. Ukuthi futhi nakhona ngangimbuza nje ngoba ngangibona nami ukuthi hayi bo lesi sihambe sidaka. Nganganami ngisaconfuse ukuthi hayi bo le mali engayiqhamukaphi wangitshela ngisasengikhohlwe nokuthi wathi yiphi inkampani esisebenza kuyo. Manje ufisa ukuthi yenze njani awuyeke lo msebenzi? Hayi bo. Noma awunankinga? Kuyafana vele nje imali ayibonakali yona le mali le ukuthi shona futhi. Manje uyabona nje ukuthi ayibonakali kanjani akakondli nomntwana? uyafanda phela kodwa ubuye abike lezo zinto lezo nalezo ethi imali akayiboni jikijiki imali ingenile kodwa aphelele ezandleni yabo nje leyo nto leyo. Ukakhulume kodwa ngokuya ekhaya? Ngokuya ekhaya kanjani? Athumele omalume bakhe bamlobolele? Ukuya ekhaya lakho? Lutho. Akaze akhulume ngakho. Angazi vele nisazobonana ngiyacela nje ukuthi nikhulumisane ubuso nobuso. Mhlawumbe usazokuchazela nokuningi nezizathu engemumva ezenza ukuthi afike la kulo msebenzi awenzayo. Hayi okay sisadinga nje ukukhuluma vele Nkosi yami. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Okay ngiyabonga. Bye mama. So uyambona ukuthi akaghosti kakhulu. Uzizwa kanjani? Usumtshelile phela manje. Ya kodwa phela ngine guilty conscious ngalokho ngiyabona ukuthi athethene kodwa akufani. Uzombuka kanjani nje mina? Awunalo uvalo nje ukuthi mhlambe ngelinye ilanga mhlawumbe ngixabani uyoyifaka lento le mhlawumbe akugwaze ngayo enhlizweni. Ezinye zezinto engenza ukuthi ngiphatheke kabi ngamanje le ngoba ngiyabona ukuthi
ngathi kufika lapho impela. Ima-ke cike ngikhumbuza, uthe uyafisa ukuyiyeka lento le? Noma utheni? Ngithe ngiyafisa ukuyiyeka lento. Ngiyafisa impela. Oh, usagcina ngokufisa hayi ukuthi ufuna ukuyiyeka. No, kuyenzeka sometimes sibe nezifiso uthola ukuthi kodwa sikwazi ukuyifeza Oh, eish. purposely. Anginayo impela injongo yokuthi ngiyeke. Nginayo impela. Uzobe usuphila ngani ke? Because thina sazi ukuthi abantu besilisa ibona bama-provider. Mangase ngithi ngilambile manje ngikutshela wena njengomuntu wami ngi-expect ukuthi wena ukhiphe imali esinkwa khona ngizokhona ukudla nomntana. So manje usuzoyenzani? Angithi njengoba ngifuna ukuzoconfessa namhlanje ngoba ngiyazi mhlawumbe usizo ngizolithola. Ekutholeni kwami usizo futhi bazonginika nendlela yokuthi ngibeke isinto etafuleni ngayi ngale ndlela engenza ngayo ngoba ayikho right le ndlela ngicabanga ngiyayibona futhi. So inhloso yami ngiyafisa nami ukuthi ngathi ngathola usizo. So ngathini ukuyala ekhaya umuntu osafisa ukungena kuwona lo msebenzi lo? Hayi umuntu ofisa ukungena kulo msebenzi. Hayi akusimqondo omuhle loyo. Ngamtshela nje ukuthi ziningi indlela zokwenza imali. Ziningi indlela zokwenza imali. Ungaqala nje kabusha. At least futhi umuntu nomqondo futhi usaphelele nje umuntu right. Iningi indlela ongenza ngayo ukuthi wenze imali but ukuthi uthathe nje a temporary decision. Kuba inkinga lokho. Kuba inkinga lokho ngoba iyagaxelisa. Ugcina sothola sosenkingeni njengami nje. Ngisenkingeni manje nami engazazi ukuthi ngophuma kanjani kuzona. So before ucabanga indlela yokwenza imali, bheka ukuthi leyo nto izoku-affecta kanjani, kuzokwenzakalani. Ungaveli uthathe isinqumo nje ngoba uzo-affecteka ekugcineni. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa-ke ukuthi ubheke i-comment section masiphumile le video leni. Ngiyazi ukuthi mhlambe kungaba khona usizo ongalithola kubantu abazobe bekhomenta mase bebuka le video le. Ungawanaki ama-comments abo khona amanye nje abuya aphuma eceleni. Uyazi nawe. La ungakanaki uthathe nje azokusiza. Sabonga kakhulu ukuthi uzwashela uhlelo lethu. Ngiyabonga nami. Mabukela emakhaya, just hope nifundile isifundo and umuntu ufunda okusho usuku nosuku njalo. Umuntu ufunda zafe kahle. So ngicela uxwayiseke lapha ekhaya nawe mekuthi ubusafisa ukwenza lo msebenzi lo because uyamuzwa uyachaza ngobungozi bawo. So ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.